Ngiyanganisa kwethu. Greetings, sanibingelela. Siphinde siyanamukela ohlelweni lweni iDurban Network. Kwi-Mother of All Maskandi Festival kuphina eThekwini kwelikaBanana. Duze naseMabhida la sikhona la kugcwele khona iy'nkumbi zabantu. Njengamanje ngimukela imfezi emnyama inkuluzimalanga amadoda ekudala igudla. Bhuti, uzizwa kanjani ukuba ingxenye ye-Mother of All today? Kungijabulise kakhulu lokho abakwenzayo abagcini ngokuthi benze umcimbi khona but amaciko khona agcine ekufaka ephaketheni futhi ngendlela e-right yabo ngiyafisa ukuthi uqhubeke ungami yabo ngoba ngeke ngaba umuntu mina ogcine sephahlaza indondo yabo ngokungazi nokungabi nalwazi ngokucasikela into ethile but agcina ngibona ukuthi igame le kuyadlalwa yabo so angifisi ukuthi kuthiwa lo mcimbi uyaphela ngoba manje ngizobe sengiyigqoka le ngqephu le mfowethu. Ngisathi ngizobuza ukuthi isethi ye-Scottish le yini eku-inspire ukuthi uvele uhluke ubambe i-Scottish? Vele lento yokugqoka umsangano uyafika nami yabo so akekho omunye umuntu ongakwazi ukulunga kuyo ngoba into engayikhandela yona mina kodwa ngisho ukuthi abanye bangayenzi kodwa nje ngoba umqondo wami usaphalele kakhulu ngisazoqhama ngigqoka i-tight ne-crocs okuzayo mhlawumbe kwimpucuzeko kanje yabo ngenxa yokuthi kuyazenzakalela. Kukaningi vele la ngeke ngikubone khona kuma-social zakho ugqoke nje into eyi-controversial eyihlukile kushuthi i-dress code yakho uyathanda ukuyitwista there and there. Ya noma zikhona-ke iy'mpahla ngiyigqokayo zamajongo nje njengoveyali oveyali-ke ngibafake kubantu kakhulu but angisumuntu opepezayo yabo kodwa-ke nje ngeke ngithanda ukuthi abantu bangibone ukuhlanya kwami mhlawumbe indlela engiphila ngayo mina ngihlale ngihlekisa yabo isikhathi esiningi amajija nje engiphila nawo wangiphila ney'nsizwa isikhathi esiningi bayazi ukuthi ngumuntu oyihlekiselayo so lokho engikwenzayo nje ukujabulisa abalandeli bami ukuthi omunye mhlawumbe uthini kuyenzeka ukuthi omunye akakuthandi kuyamcasula but angenzeli yena mina ngizenzela mina bese mhlawumbe kuba khona abathandayo yabo. Tell us about your performance. You are like ibe inhle kakhulu mfethu ngiyithandile ya i-performance yakhe ngoba uzwile nje nawo lapho uma ngabe sesiphuma bathi abantu buya mhlawumbe kuyaqala njengamanje yabo noma bebekhona abanye bafowethu kodwa kuyaqala-ke asikuvume lokho njengamanje ngobani isikhathi lelo washo elidurayo yabo kunjalo so kuyazenzakalela mfethu ugazi lokubantu ngiyathandeka kubantu so angeke ngiphume kubantu so nami abantu angifisi ukuthi ngiphume kubo ngokubenzela into ebhedayo ngizohlezi ngibenzela into egrand ukuze sonke isikhathi bakwazi ukubona ukuthi imfezi umfana wamaklawuna nje bese yabo. Sikhulume ngomusic wakho mfethu abantu bayawuthanda umusic wakho. You've been so stable with your music, always ucreate futhi umusic one-quality. What inspires? Mfethu kunalo mjito othi umgqumeni nomtshengiseni kunabantu abafana njengobaba uShini njengobaba uSomnandi obaba abafana njengo-Ale Mgube abantu ama-legend so esafica beyenza lento sasesifike siyathathela thina sayenza nathi asifise ukuthi siphoxe kulokhu abebekwenza sifise ukuthi siqhubeke siye phambili nakho ukuze mhlawumbe nabalandela emva kwethu ngoba ngiyabona abafana bakhona bayashisa yabo kodwa-ke yabo siyafisa ukuthi nabo babambele ey'nyathelweni zethu ukuze babone ukuthi uMaskandi uvele uphethe ayikho into elungayo kuMaskandi kuthiwa iyaculwa njengamanje yabo. Iy'nkumbi zabantu yiphumile zizoxhasa le festival uthini ngalokho? Ngiyajabula mani kakhulu nabo baney'nto zabo abanazo kodwa nje ngiyabonga ukuthi bakwazi ukukhipha 150 baba bazobuka imfezi emnyama ngoba phela bekuzobukwa mina-ke namhlanje hhayi. Okay mfowethu umbuzo esengizokhava ukugcina ngike ngawubuza nakwabanye ukuthi umculo kaMaskandi uyasuka from indawo kade ukuyona kade kwaziwa ukuthi umusic olandelwa abantu abangamaqaba abantu abangafundile abangazilutho and stuff kodwa manje umusic waMaskandi usukhala nasema-university usulandela nama-2K abantu besimanje kusho ukuthini lokhu kuningi? Kuyasijabulisa kakhulu siyacela nje ukuthi nabo bafike le ndaweni kahle thina umculo wethu ukuthi asingakhohlwa amasiko ethu noma bethiwa umZulu umSwazi uShangane umZimbabweni kanjalo kodwa nje ungakhohlwa isiko lakho okusho ukuthi thina singabantu abagqugquzela kakhulu isiko lethu yabo la siqhamuka khona siyafisa ukuthi nabanye bezinye izizwe bahlangane balithanda usiko labo kodwa sibe nento eyodwa emhlabeni lokho kuyosenza ngiyacabanga ukuthi siyo-understand ukuthi yini umculo kaMaskandi.
ngicela nje sesivala utshela abalandeli beDurban Network ama-social handles wakho la bengakuthola khona. Ngicela ningithole lapha ku-Facebook Imfeza Emnyama Yakhwifa, naku-Instagram, naku-TikTok, naku-YouTube. Ngicabanga ukuthi i-channel yami Imfeza Emnyama. Yeah, uma bacheck nje Imfeza Emnyama bazongithola. Uma bathi Imfeza Emnyama topic yimina loyo. Besikhona ke ngani zakwethu kuphi na eDurban neMfeza Emnyama, siyabonga. Siyabonga. Danko.